Nkosi ngikusebenzele ngisesemhlabeni Nkosi ngikusebenzele ngisesemhlabeni Nkosi Nkosi ngikusebenzele egameni lenkosi sibingelela ngenhlonipho enkulu sibonga umbono uNkulunkulu awubeke kuwe sibona ukuphuma emsebe uqhathazeka la esibhedlela siyabonga kakhulu baba Hlokovu sibonga nethuba ukuba ke ufule ukuba sikhonze kulombono uNkulunkulu akunikeza
seriously appreciate you and honor you. Asikubona ufana nathi, sikubona uNkulunkulu ebheka ngaphambi kwethu silandela wena. Uthi-ke mina anginaso isifiso sokulingana nawe. Ngihlale ngiyisikhonzi phansi kwakho. Abafundisi abakhona abahloniphekile nabo Bishop Manyathi ukhona la njalo ngibingelela ngoba sihlezi kwi-row eyodwa. Ngifuna ukubingelela uLanga kodwa ngimshaya ididisa nje ngiqale ngawo bese ngoba uLanga besinayo iCaptain uzobuza ukuthi sixabene mangasambingelela ke weekend besinayo eKapa Langa you are greeted. It's good to see you. Amen. Bonga abafundisi abakhona siyabahlonipha igameni lenkosi uNkulunkulu sihlonipha ivesi lifishane ingakho ngithi ngithatha isikhathi ngibingelela owandile ugonde imbonculu noma isijiko into egolden iyak-expose uzokuchazela amasifika entabeni iveza izinto nonke you are greeted bazana. Amen. Amahubo 46 umusho akusintshumayelo it's a statement wandile bese ke ngihlala phansi. Psalms 46 verses number 1, just a statement. Yaningi mandla of bese faywe lakhe phakathi uyisele njalo. Psalms 46 verses number 1 is a statement engicela ukuba uma kuvalwa lenkonzo sisibuke lele ngiliphethe lithi God is our refuge and strength, a very present help in trouble. uNkulunkulu uyisiphephelo sethu namandla ethu, ufunyaniswa elusizo impela ekuhluphekeni. Because my boss is ufunda kwezibaya. Enyaweni. God is lingasho ukuthi has serious. Alithi unesiphephelo lithi uyiso. Alithi unamandla lithi owawa uyiwa amandla. Bese futhi alisho ukuthi unosizo lithi uwusizo. Singabaningi kakhulu emhlabeni bekuthi uma kwakhiwa idolobha mhlambe nje village bese izungezwe ngezindonga for safety abantu abaphakathi ile negate. I think i-concept yama gated estate vela lapho ibe negate elilodwa lokungena wonke umuntu ongena la edolobheni. So ngenxa yezindonga iphephile indawo njengoba uzwa kuthiwa indonga zeJericho. Bese masiyakhiwe kanjalo phakathi wakuyazi ukuthi kungenzeka usihlasele. Bese kwakhiwa into abathi inqaba irefuge. Yakhiwa lapho nje ba decide ukuthi mayimi kanje le ndawo yethu la sizokwakha le ndawo yinqaba.
ngabe yakha lento kufanele bayakhe ikwazi ukufihla abantu nempahla yabo. Mangisho impahla ukudla and so forth and so forth. So idolobha ivolume phezulu bayezwa le moto ngoba ngeke ngimemeze faka le volume. Uma yakhiwa lento izungezwe zindonga iphephile kuthi phakathi bese kwakhiwa lento ekuthiwa i-refuge inqaba. Le nqaba bathi ayakhela ukuthi mhla idolobha lihlasela kwenzeka bedlule ezindongeni sebefika amagaqa bese kuthiwa lawa abangalwi abangekho abengezukulwa kodwa nabo abaphephe bafakwe kule nqaba, kufakwe bona, kufakwe ukudla, kufakwe izingane, bahlale kule nqaba isikhathi impi iqhubeka ngaphandle. Kuthiwa lento beyakhiwa ngamatshe iba strong ukuthi noma ngabe kujijelwa umuntu umcibisholo ophakathi akathinteki, uthinteka yona uma bethi bayilayitha kusha yona kuphelele ngaphandle, ongaphakathi uphephile. Manje nje kwathiwa yip ukhala impempe bonke abangayi empini bangena kule nqaba meke yavalwa uphephe wonke ongaphakathi uyophuma impi seyiphelile engenamyoco futhi engabonakala bese ezweni bekuliwa kulona. Aphume nje mayiqhamuka kuba ngazathi uyafika endaweni kanti bekuliwe khona la, it's just to be bazalwane banga isintshumayelo indleleli intshumayelo ezinto ezisalandela le yokuvala nje inkonzo ngoba manje mayelana sekuyazi ukuthi uphephe mawubuzwa what right ukhona abadwebekile hayi bebesempini lo uphephiswe yini ngiphume enqabeni abanye sebaphelelwa ukudla phumelele nonophele kuthiwa wasuleka enqabeni le wasifuthi baye bagcwele inyembezi bebekhala aphume esimali indaba enqabeni. So bekwazi ukuthi idolobha nedolobha line place of refuge, line nqaba nendawo yakhona, indawo yokuphephela. Lo observer lento usethi hey man, the way I observe life ngibuka le system yezinqaba, I can boldly say just to try ngitolike ukuthi usimakade kuyini, ngingathatha lento symbolically and say uJehova weqaba, because ngibone ukuphepha abantu kufiwa ngaphandle baphila bona, ngibona abantu balahlekelwa ingcebo ngaphandle laba baphuma nayo. Say then I can conclude uJehova inqaba le nqaba beyifihla abakwazi ukulwa nabangakwazi, abanakho nabangenakho, abakhulu nabancane, abazwana umeke wangena enqabeni sokuphela akusiwena inqaba ongene kuyona obasana bami, akusiwena inqaba ongene kuyona meke nje wangena kule nqaba akusasiza ukuthi ubani wazi bani unjani egameni nje lokuthi usenqabeni. So uyosindela lokho, awusindeli ngisho imali yakho, awusindeli isikhundla, awusindeli lutho nje, usindela ukuthi usinda kufiwa, usinda kufiwa uthiwa we lona inqaba mayibonga inkosi uthi lo mbhali ke uJehova uyinqaba yami bese ethi ungamandla ami. Akade uzonginika amandla uthi uyena amandla. Ubuka le nqaba, observer umystery nomhlola le nqaba uthi hayi yazi le nqaba mayibaphephisa kanje abantu baphinde baphume bephilile bengenalutho. No, uJehova ungamandla ami. Uthi ngifuna ngimemezele kwazi ukuthi uJehova ungamandla ami. Le statement esithi ungamandla ami ungathi lo mbhali observe ukuthi la endleleni amandla kuyenzeka phela kodwa kubonakala khona bamile ayiyindi intshumayelo emfushane ngithi kuyenzeka le ndleleni kubonakale abanye kubona ukuthi sebedonsa kuyahlehleka uthi kodwa manje I observed kukhona izinto eziqinile
siluke simile siluke sidotsile uthi sengiyabona akusimandla akho uJehova khona isikhathi la engakunika amandla ebayiwona akuthi uzonginikeza amandla ukuthi uyabona khona ingoma sasicula uma ngikhathala endleleni unika amandla ngiqhubeka this time akunika amandla uba yiwo bazalwane bamangphinde this time uma la uthi lo mbhalo akakunikeza amandla uba yiwo simanga usamila kusemile khona amandla igama la uJehova khona amandla igama la uSebaothi ungamandla ami amandla Tshwe hawu indaba msimanga hayi nokuba mefa isibindi salomculi ngiyasibona sivela la ngoba awukwazi ungawanaki no ngoba uhlatshwa ngayifa awukwazi ungawanaki mangiphinda awukwazi ungawanaki ngoba akusilona ilifa ngike ngalusa kule minyaka eminye eminingi edlule awungayeka inkomo zingene empilweni umuntu ohlatshwe yifa nikhona kodwa but uthi lo mbhalo umeke waba amandla akho nokubulala yakusabulali make aba amandla akho nokubuhlungu akusebuhlungu uJehova inqaba yami amandla bese avala ngale statement athi the very present help in trouble. Well, you know the statement, the statement, in the official the statement, the very present help. The statement says when a trouble will come, but you have help. The statement I said, ingxaki zobaleka angiphinde statement asithi ingxaki ezizozoya kude sithi in the presence of these troubles I have present help akusisizo engilifunayo lukhona so let me put it this way lo mbhalo uthi yasengibona ukuthi inkinga zilate onalahleka uthi lo sengibona ukuthi izinkinga zilate uthi this is what I observe because there is the present help the very present help in trouble kusho ukuthi inkinga ifike usizo lifike kuqala ngizaphinda amazi yonke inkinga ifike usizo vesible khona usizo is ever present mayifika inkinga ifika nginosizo angizofuna usizo ungayithembi into ukuthi uma kufika utrouble bese uyakhathazeka uhamba ufuna uhamba uyobuza khona upresent help edinga wewathi to present help awutatazeli ubuyela kuwena ubona usizo usizo lukhona esikhathi senhlupheko uthi ke lo mbhalo sengimbona ukuthi unjalo uSimakade usizo olukhona angiphinde uthi lo mbhalo sengibonile ukuthi uSimakade usizo oluhlezi lukhona angizulufuna lukhona aluzongilahlekela lukhona uthi uSimakade unjalo
unjalo, the very present help. So mangiphonseka esigodini angingedwa, ngiphonseke nosizo. Mangikhala angingedwa, ngikhala nosizo. Mangithwele kanzima angithwele ngedwa, ngithwele not the very present help. Bazali bami sinosizo. uJehova uyinqaba yami namandla ami. Usizo likhona njalo. Sithandaze ngisho